Is it true ukuthi uwatermelon kade hamba anikhuluma kabi ebantwini? Hayi ima ubani ukubuze leyo nto? No, angikwazi ukudisclose isource Yeah, yami phendulani bafethu. is it Mayicale, true okay, ukuthi Mayicale kusmile Iza kubani le question le? iza kubani kahle kahle? Awusibuza nga one by one. Okay, ngicabanga ukuthi ngingabuza One by one, one by qala like one. mina. Athi ngiqale kuwena, ucabangani ke wena? Utheni question yakho? Ngizwa bathi Uhambe turns out usikhuluma kabi. watermelon kade hamba nikhuluma kabi ebantwini. mina Athi uSmiley naye ngizobuya kuya. Athi uSmiley akambhadalanga. Hayibo. So ngifuna ukuyiqala lana bese sizodlula leyo question leyo. Okay, mina Iyakhonakala na. Ayikhona. Okay sharp angeke abhadale thina yekuwater. Kanjani? No, boss kuthiwa yenzekile. Cha ayenzekanga. ngenzeka, ngathi uyasebenza yini? Uyaspa okay sharp. Uyambhadala uwater. No water nayo yalazi iqiniso la khona. Bayabhadalana amaruma samanga. Danko. No So water wena naye masitshela noma ukuthi ningambuza usithatha side like izinga. uyaqhafa ukuthi uyayithola imali yakhe nayo uyazi vele. Okay, besicela Smiley cela uyanswer wena. Ngifuna ukuzwa from the main Ozothi person. angimbhadali From the horse's angazi mouth. isho ukuthi maybe akasafa ukusebenza nami. Mbizeni azosichazela yena. Yeah, maybe nanizombiza anitshela ukuthi Smile akambhadali. Mina yenzakala late ngabhadali umuntu. Yabo nakhona futhi ifoni yami enye i1 ngishilo. Iye phethe ama proof of payment ukuthi Wayonke into. ubani uhola malini ubani akahola malini. Yeah. Angithola ngishiyile mara if wenza ufuna ama screenshot ukukhombe ngizokukhomba mara wonke umuntu ayithola imali yakhe uyithola Ngiyithola. simple. Jwaleng. No-KK nayo ishilo ukuthi udrive Uyayithola. ayithola imali. Mina That's why angalali ngiyakuphelele. emsebenzini. Mina baze ba-eda Straight. This is taking the KFC. Sometimes I prefer not taking trips and take Smiley. I prioritize Smiley.